Ake sithathe ithuba senze le video yokushaya izandla sinqome. Ake sinqome umntwana uMisizulu kaZwelithini, sinqome ubaba ubhuti njalo sinqoma ubhuti uMisizulu. Njoba ngimbiza ngobhuti ke nje angifuni ukukhuluma kakhulu ukuthi why ngithi ubhuti ngoba niyalazi udaba ukuthi nje nishaye ngathi anilazi. Nifuna bese kuthiwa uMakhanya uthe uMax uthe hayi ake ngidluleke lapho ke ngingcomela ubhuti inkosi yami umntwana uMisizulu. Ngeke bese kuba kubi konke bakwethu, ngeke bese kuba kubi konke. Akekho umuntu omubi nje kuthiwa mubi nje kuphela, yikho into enhle ngaye. Ake sikubonge wena bhuti, sikubonge bhuti obizwa ngesilo ngesenzo osenzile, ngesinyathelo osithathile sokuthi wenze isahlukaniso nale ntombazane le uma wengane eziningi lona owakade umthathile. Yinhle lento oyenzile ukuthi uvela umkhomba indlela uphinde futhi uwithdraw yonke isecurity ebiqondene naye, uwithdraw nje wonke ama benefits asendlunkulu abeqondene nale ntombazane le uma wengane. Siyabonga kakhulu siyisizwe. Inhloso yezinkulumo zika Max Makhanya ukuthi asilunge isimo endlunkulu. Sikhathele ukwehliseka isithunzi siyisizwe. Sikhathele ukuhlekwa siyisizwe, sihlekwa ezinye izizwe. Inhloso yezinkulumo zami akusikona ngempela lento eshiwo yiso lezwe ukugxipha, kodwa inhloso ukulungisa isimo, ukuveza, ukuexpressa ukukhathala kwethu njengesizwe. Ukhumbule ukuthi khona isikhathi la ebezenzeka khona izinto lapha endlunkulu sithuli sithethu singasho lutho. Ngaleso sikhathi besisakwazi ukubekezela. Uyabona ke manje sesikhathele ukubekezelela into esingeke sikwazi ukuyibekezelela, sikhathele. Uyabona? Nanokuthi ke esinye isikhathi lesesiphila kuso mhlambe obaba bethu babengabekezela ngoba babezinothongwana bezithothongo. Thina lesizukulwane lesi esiphila kuso asikwesaba ukufa. Uyabona obaba bethu mhlambe bona bakwesaba ukufa ngekhathi zabo, babekezelela bonke oshidi nodoti. Thina asikwesabi ukufa, sebefe kakhulu abantu phambi kwethu sibhekile, asisakwesaba ukufa. Sekuhambe kwahamba thina njebo Makhanya saze safunda ngokufa ukuthi okay, ukufa angeke ukubalekele, ukufa angeke ukugarantele, ukufa into efikela nombani noma inini noma kanjani. Ingakho mina angithuswa abantu mabethi Max uzofa, Max uzodutshulwa, ngoba baningi abantu abafe, abanye ngihamba nabo, abanye ngiphuza nabo, abanye ngisebenza nabo, abanye ke nje befa nje njengomakhelwane nezihlobo zami kanye nabantu ke nje ebengibazi engibabukela kude. Abantu bafa every hour, abantu bayafa as I speak. Kunomuntu ofayo njoba ngikhuluma nje, so angikwesabi bakithi ukufa. Njoba ngikhuluma nje ngiprepare indlela yami ekufeni ukuthi angithi ngifa konke okula esifubeni sami kube kuphumile kusele ngakunina, bese kuba yinina ke engidecideayo ukuthi nikuthatha kanjani. Nikuthatha ngokuthi ngiyathuka noma nikuthatha ngokuthi iqiniso. Njoba vele nihlukene phakathi nje la kuma comment manginibuka abaningi bathi iqiniso, bese kuthi idlanzana iqeqebane lekhohlakali lithi mina ngithukisilo. Ngiyabonga ke silo sabantu ukuthi uyilungisile le ndaba yalomfazi lo owafika nehlazo lapha endlunkulu, esengena esehudula izingane ezongena nazo lapho endlunkulu. Siyabonga ukuthi lapho ubenzile ubulungiswa. Inhloso yezinkulumo zami ukuthi azilungi izinto, aziqonde izinto. Misizulu ziqoqe ndoda, leso sihlalo ohleli kuso siyashisa, esesizwe leso sihlalo.
akusona esakho. Ungahlali noma kanjani kuloso sihlalo, ungadavuzwa wenze noma yini kuloso sihlalo. Esethu njengesizwe loso sihlalo leso, akuyona indawo yokudlala leyo. Akuyona indawo yokuthi uzohamba uyogcwala emathaveni laphana uyophuza nefebe bese uyabuya uzodakelwa kuleso sihlalo. Leso sihlalo sihloniphekile, siyigugu lethu njengesizwe leso sihlalo leso. Inhloso yezinkulumo zami ukuthi asihlonishwe isihlalo. Asihlonishwe sihlonipheke isihlalo, ohleze esihlalweni akasihloniphi isihlalo. Yeah. Ileyo nje inhloso yami ukuthi mangingahlali nombani noma kanjani noma inini kuloso sihlalo esethu njengesizwe leso sihlalo leso, asihlonishwe asihlonipheke, asingabi nezikandali leso sihlalo leso. Izikandali zesihlalo mazingabonakali ezweni, sihlekwa izizwe. Isihlalo asibe nezimfihlo, izimfihlo zesihlalo zingaphumeli ngaphandle, zizobonwa ithina njengabantu, ngoba once sabona leso sihlalo siyadeleleka bese sihlekwa izizwe. Inhloso yezinkulumo zikaMax Makhanya ithi asihlonipheke isihlalo sakwaZulu sesilo. Ile inhloso yezinkulumo zami. Inhloso yezinkulumo zami mina akukona ukuthuka inhlamba. Inhloso yezinkulumo zami akukona ukugxibha nokujivaza. Inhloso yezinkulumo zami akukona ukuhliphisa, kodwa ukuqondisa. Ukuqondisa inhloso yezinkulumo zami ukuqondisa. Izongena ke enye intsha ibuzwe ukuthi uqondisa nje ubani wena. Lalela wentsha, ngiqondisa lokho okusemehlweni nami, lokho okungene endlebeni zami, ngiqondisa kona ke. Uma bekungangidingi mina, kuzelene endlebeni zami pho, kuzelene phambi kwamehlo ami uma bekungangidingi mina. Uma uzongena lana usutha amasi angesonto elidlule la ngonyaka wango-2001 usangana lana uthi uzolungisa nje eNdlunkulu, wena ungenaphi uyangisanganela. Indaba zaseNdlunkulu zaphumela iSouth Africa yonke. Uma kwangamele sizikhulume ngabe azizanga kithi. Ukungcola kwalo muntu ngabe akuzanga kithi. Uma kwangafuneke sikhulume kwalethwa kithi, kukithi manje. Manje siyalungisa ke singoMakhanya sithi ayiziqonde izinto esihlalweni esihloniphekile sikaZulu, azilungi izinto. Nohlelo esihlalweni akasihloniphi isihlalo. Akasihloniphi isihlalo nohlelo kuso. Ngoba hayi usehleli phela, usehleli gada indaba yakho, usehleli akasihloniphi ngani isihlalo, akasihloniphi, akusona esakhe. Usifice sikhona leso sihlalo leso. Leso sihlalo usithole sikhona, akakwazi ke ukuzosidiliza, asidiphize, asinyele isihlalo asithole sikhona, siclean, besingazazi izimfihlo namahlazo namanyala nezikandali zaleso sihlalo besingakwazi thina. Why now? Indaba manje. Why now? So siyabonga ke ukuthi uyazama, sibonga namakhosi nje. Sibonga namakhosi aseduze kwakho. Mfoka Mdlokombane, sibonga namakhosi akuphahlile. Siyawubona umsebenzi wawo. Siwashayela izandla, sibonga nezinduna zamabutho. Sibonga abadidiyeli abahlangana behlukana bezama ukuthi akube khona okulungayo lapho kuleso sihlalo. Siyabonga, sithi nenza umsebenzi omkhulu. Sibonga laba abaku-advisayo ukuthi at least manje baku-advise kahle ukuthi susa lo, ngoba lo uyena owangena namahlaza amakhulu lapho eNdlunkulu. Lo uma wengane uyena nje wafika nesichitho lapha eNdlunkulu. Wafika nje nesinenkeneke sesichitho. Lo uma wengane owahamba wayomlobola ngeinkomo yekaZulu. Wathatha inkomo yekaZulu wayolobola ngazo uma wengane. Ihlazo lelo walenzayo. Siyabonga ukuthi njengamanje uyalungisa, ulungisile. Sikushayela izandla. Sikushayela izandla misizulu lapha. Sikushayela izandla bhuti umisizulu. Ya sithi ubhuti ngoba ukashada. Nawe uyazazi awukashadi. Ingakho ke sithi ubhuti.